Yabona mawuphuza lo muntu omduranga kumele mawuvuka ekuseni uvuke ucofa icofu noma ufuna ukuzala ingane enhle nje ungazi uzala ingane uyizalisa emnyama kumele uvuke ngento right. Yabo mina ngirathi nginemali yami kwabe lento zakhe mina ngileyolo ndingokwakhe shuthi 100 rand baqhiyeme noma ndila lapha lokuza nebank balance kuyibank lamanje bese kanje yachicima ngathi indebe mina ibank balance yami indebe yami yachicima mina ebank mina ngiphila kancane mawunemali yazi mina ngiwasha imali ke manje anginazi mina ngilidla iqanda just ngiwasha imali ngokudla iqanda leli sizowasha imali siwasha imali yobhuti omphela siwasha imali what the people oh fuck what the people I'm eating alone here why